Sanibona bafethu. 2 Orlando Pirates, 1 Cape Town City. Namhlanje ngizokhuluma ama-positives nama-negatives ale game le. Sonke siyibukile igame. Igame ibimnandi. Ibimnandi igame, sikwazile ukuthola u3 points. Orlando Pirates ikwazile ukwathola ama-point adiwadinga. Even though ingaqalanga kahle, amagoli amabili owathola second half. Cape Town City ikwazile ukulikora igoli lokuqala first half. Ngizoqala ngama-positives ale game le. Kungijabulisile ukubona ucoach ekwazi ukushintsha ischeme. Yabo, ngijwayele ukumbona Jose Rivero engakwazi ukushintsha ischeme. Yabo, Jose Rivero umedliwa akusiyeni lo coach lo ojwayele ukushintsha abadlali afaka abanye abadlali. But namhlanje ukhombisile ukuthi ngempela uyakhula. Unikezela abadlali abangajwayele ukudlala, abanikeza ithuba lokuthi bakwazi ukudlala namhlanje. Ungijabulisile ukubona uKonmano Sele edlala namhlanje. Ungijabulisile ukubona uNdlondlo. Even though uNdlondlo bejwayele ukungena, yabo, but namhlanje uNdlondlo udlalile ngempela uNdlondlo. For me uNdlondlo had his best performance today. Yabo, ngijwayele vele umjide ukumcritique but namhlanje ungenzele kangcono. Mhlambe singasho ukuthi ibench limshintshile. Kungijabulisile ukubona futhi efaka uNdlozi ngale. Unkota waqhamuka futhi namhlanje washintsha igame. Yabo, ngizoqala ngokudlala kwaSibisi. uSibisi bafethu ama center backs wethu u2 futhi namhlanje adlalile ama center backs u2. Yabo, but ngizoxela kakhulu kuSibisi. uSibisi namhlanje usize kakhulu lapha emuva. Sibese usize kakhulu emuva, umjida uya-upgrade uyaqhubeka kule level ayikuyona benosesana. Yabo, ayisinayo uxoku uyabuyela lapho, even though namhlanje ubenerastanyana, but I feel like umjida uyabuyela kule level ayikuyona. And ngiyangijabulisa ukubona umjida idlala kamnandi kanje. Yabo, another man of the match award ethola uyena uSibisi, angathi angawathola bemaningi because siyadinga lapha emuva bevalile. Sidinga ama clean sheets, even though namhlanje singathola clean sheets. Lela goli elikora uDomingo, ngisazokhuluma ngalo, but ke kungijabulisile ukubona abafethu bedlala second half indlela idlale yakhona bese relentless. Bekubonakala ukuthi salidinga ngempela igoli. Sitholile igoli eliqhamuka kuMabasa, a good assist eqhamuka kulomfana lo uNkota. Yabo, ucoach ngosikhathi ekhipha lo amjida lo uShandu efaka uNkota. Nokukhishwa uMaswanganyi kwafaka uNkota. Ukhishwa kwaMaswanganyi kwafaka uNkota, umbonile ke lapha simfaye ngale kwi-winger lo mfana lo uNkota. Ukushintshwa kaNkota lapha, ukufaka kaNkota kule position, ubonile ukuthi Orlando Pirates iqalile yasebenza because first half besidlala ubani uShandu bedlala la side. uShandu bengekho lethal uShandu kulela side, but sesifaka uNkota ukwazile ukuyibreak lawo maketanga athe khona lapha ade valile. Wabreak lawo maketanga washaya assist, wafika kuMabasa washaya igoli. Yabo, uNkota ubequick bekwazi ukugijima nebhola, awatake on lama defenders lawa. Njwade niyibona indlela edlale ngakhona namhlanje. Kungijabulisile futhi ukubona lo mjida lo ekoro Mabasa. Ngijabulisele phela ukubona uMabasa ekore engathi ngaloko eqhubekile umjida. Sadinga ukumbona ecompete for i-goal of the top goal scorer of the season. Yabo, zokhuluma ama-negatives ami kale game. Ama-negatives ami kale game awekho maningi ama-negatives ale game, but first half yethu bafethu angifuna uqamba manje. First half even though besidlala nale club le Cape Town City, I feel like Cape Town City bidlala i-anti-football. Yabona nje namhlanje bidlala i-anti-football because bebe defender deep. After igoli elikora uDomingo. After leli igoli elikora uDomingo, ubonile indlela abadefender deep ngakhona. Because igoli eliqhamuka ngakubanika kuVan Rooyen. uVan Rooyen lapha unalo mdlali lokuthiwa uChiweza ube fast ngempela uChiweza. I feel like homework abayenzile babonile ukuthi ama-wingbacks Orlando Pirates, ama-wingbacks ajwayele ukuhamba ephezulu. Mehamba ephezulu abafake abadlali abafast kuma-wingers abazokwazi ukutake on abadlali laba. Yabo, bazokwazi ukutake. Mina imbonile uVan Rooyen first half lo amjida lo ubemhlupha kakhulu. Yabo, ubehlushwa kakhulu ehlushulwa amjida lo, and udlalile lo amjida weCape Town City, wakwazi ukuthi a-assistele uDomingo ukuthi ashaye igoli. I wasn't very happy ukubona si-consider la goli la. We considered a lousy goal, but ke Cape Town City fethu avela defender deep nathi amabhola atisiwadlala. I was very disappointed ngala mabhola atisiwadlala. Siloke sithatha ibhola sishaye long ball yekumfuke ngale. Cape Town City bisisimakile, bisiyazi ukuthi sisebenze njani. Mesithola ibhola sivele silifake kumfuke mase defender abadlala abawu2 abazokhava umfuke. Bayazi umfuke vele uzofuna ukushaya ibrush mase khatha inaphasi ibhola. Yabo, leyo nto leyo bingasisebenzeli. Kungijabulisile ukuthi mase siya ku second half asiyenzanga lona, because uma ubone kahle second half I didn't see umfuke ngenza leyo nto lo. Umfuke ubesedlala inside
Yabo uMfukeng ubesekhatha inside because uMaswanganyi uphumile uMaswanganyi ukulimalile uMaswanganyi. I hope uMaswanganyi akalimalanga into eyi-long term. Yabo I hope akalimalanga into eyi-long term because siyamdinga uMaswanganyi bafethu ebuyile. But-ke overall 3 points siyawudinga mfethu nje. Yabo besudinga ngempela u3 points. Sesiyobuya eMamelodi Sundowns right now iyodlala neTS Galaxy. Let's hope ama-results azofavor i-Orlando Pirates. Yabo wona wangitshela ukuthi ubone kanjani le game iphathe kanjani, ungangitshela ama-comments.